Uyazi bafowethu kukhona ingoma eculwayo. Khona ingoma nje eculwayo. Uyajika ngapha umuntu uthi kufanele ngidle igobongo. Kufanele ngidle igobongo. Ngihambile kwathiwa kufanele ngidle igobongo. Kufanele ngidle igobongo. Kufanele ngidle igobongo. Sekuyingoma nje eculwayo. Umuntu makwahamba nje wayakohlola ebantwini. Kufanele ngidle igobongo. Kufanele udle igobongo. Sekuze kwaba ingoma. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Khuluma kokuthethe nezinto. Amafasha abahlosile. Bathi uzokhuluza ukhokho bewethu. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Bunga yezinto wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu. Hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sazimbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala. Impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala. Sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni. Angibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyela khona umfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka Mbanjwa. Umshana wakofuze fulele umashiya amahla ngathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tjatshatsha uTjatshatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhojo. Kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba uNtombisi yamncumela insizwa zamkhombisana esincane saphuma ehlathini ekseni ngokuvisa kuvuthulwa ngoba sicela amabele. Ngikhole likholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugqamgqama umsathe kankane lakha lathi ngihamba lithese lo sitha lathi ngahamba. Ngumjabulelo ngomatheka komkakhe ngoba njalo ngomatheka ukuthi faca. Umuntu wentombi ezithi zingabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixegesimile maqede sikhohla amasokazi. Ngiyakwemukela ukuthi umusha kula kule channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Uma ukuthi awaka-subscribe ngiyacela ukuthi upress lona ibutton leli libuvu elibhale ukuthi subscribe. Usuke wenzelani mo subscribe? Uma usubscribe wenzela ukuthi umfanekiso oqoshiwe siwufakayo ukwazi ukuthi uthole umbiko oshoyo ukuthi kukhona umfanekiso oqoshiwe omusha esesiwufakile. Yingakho ke kubalekile umbukelo Impunga Yesintu TV ukuthi nawe usubscribe ukuze yonke imfanekiso eqoshiwe siyifakayo ungayiboni isikhathi sesidlulile kodwa uyibone ngaso leso sikhathi siyifaka. Namuhla kabafowethu ngeimpunga yesintu ngaphambi kokuba ngingene esihlokweni sami ngikhumbuza umbukelo omusha ukuthi thina siyimpunga yesintu sibuye silobe incwadi. Khona incwadi esihloko sithi sithini isintu amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhobe zontathu le ncwadi ziyatholakala ezitolo zakwa-Adams uma useThekwini kuWest Street naseMaritzburg ngokunjalo yakwazi ukuthi uzithole. Uma ukuthi ukude nale ndawo sike senza inhlelo zokuthi sikuthumelele zona zifike kuwena qathatha noma ngabe uphesha kwezilwane sisuke sozithumela zifike kuwena qathatha. Uma futhi ukuthi uyafisa ukuzohlala nathi phansi emphelandaba wempunga yesintu njengempunga yesintu uyakwazi ukuthi usithinte kuzona inombolo lezi ufike nenkinga yakho sizoyicubungula sikwaluleke ngayo sikulekelele ngayo sikunikeza umhlahlandlela ukuthi uzoyilungisa kanjani. Namuhla kabafowethu ngeimpunga yesintu ngiyacela ukuthi ngingezwakali kabi kuloko engizokukhuluma ngoba bafowethu njenganomuntu owumelaphi wendabuko kodwa olapha ngolwazi. Yingakho kubalekile bafowethu ukuthi noma ngabe ngiyabona mina njengempunga yesintu ukuthi lesilonda lesi baningi abantu abanaso kodwa nguthatha usawoti ngufake kusona ngoba inhloso enkulu ukumelapha lowo muntu onesilonda. Akufanele ngoyike mina ukuthi ngoba naka abantu baningi isilonda banaso bese ngiyesaba ukubathela ngamanzi anosawoti ngoba inhloso enkulu kusuke kuukwelapha. Uyazi bafowethu kukhona ingoma eculwayo. Khona ingoma nje eculwayo. Uyajika ngapha umuntu uthi kufanele ngidle igobongo. Kufanele ngidle igobongo. Ngihambile kwathiwa kufanele ngidle igobongo. Kufanele ngidle igobongo. Kufanele ngidle igobongo. Uyazi lokho sekuyingoma. Sekuyingoma nje eculwayo. Umuntu makwahamba nje wayakohlola ebantwini. Kufanele ngidle igobongo. Kufanele udle igobongo. Sekuze kwaba ingoma. Lento ngiyafisa abafowethu ukuthi ngiyikhulume. Wonjani kanti umuntu ekufanele adle igobongo?
namhlanje ngiyimpunga yesintu ngithi ake ngikhulume nawe wena osuzwile othema uhamba kwathiwa idla igobongo. Ngithi ake ngikhulume nawe kokuthi ke awukuzame na ukuthi ucwaninge ukuphahle ubuze ethongweni lakho ulicele ithongo lakho ukuthi likuvezele nawe impawu zibe khona ozozibona eziyinkomba zokuthi ngempela liyafunakala igobongo kuwena. Mina abantu mhlambe sebebangakhi mhlambe bahlanganisile 10 bethi kufanele udle igobongo, kufanele udle igobongo. Engivele ngibone ngithi madoda ngivele ngibonge kakhulu ngithi hayi ngiyabonga ngiyezwa. Omunye phinde futhi omunye athi hayi kufanele udle igobongo vele ngibone ngithi ha. Mina ngoba omkhulu nje abakaze bangitshela ukuthi igobongo bayalidinga. Mina ngoba omkhulu nje bahlezi bengitshela ngihambe ngempophomeni. Mina omkhulu ngoba bahlezi bengitshela ukuthi angihambe ngemanzini ngongena khona emanzini. Igobongo ke lona ngoba manje nabakaze bangitshele ngalo. Ngihlangana phi nalo? Waqhamuka wena usungitshela wena indaba omkhulu bezongitshela mina ukuthi angihambe ngempophomeni. Bathi angihambe ngedwa ngempophomeni. Bese behluleka ukungitshela ukuthi angidli igobongo. Ngaqhamuka ngizotshela wena manje ukuthi angidli igobongo. Angikwazi ukuthi ngingatshela wena mina omkhulu bengangitshelanga. Mina omkhulu abakaze basho ukuthi bayalifuna igobongo. Wena abantu bakini bake basho yini ukuthi igobongo bayalifuna? Ngoba phela uma kuukuthi ngempela kufanele ukuthi udle igobongo, yini ekwenza ukuthi ulenqene kangaka? Yini ekwenza ukuthi le gobongo njengoba usulidla ke manje kwakhona izinto ezimbi ezenzakalayo usalidla lona lelo gobongo? Wana amaphupha amabi kangaka? Awana amaphupha amabi? Ngoba phela kufanele amaphupha bemabi. Udla igobongo into efunwa abantu abadala. Ukudla igobongo bafowethu akuyona into encane. Igobongo aliyona into encane. Igobongo liyaphuphisana uma uzolidla kungafanele ukuthi ulidle. Yingakho kubalekile ukuthi ucwaninge kuqala ngaphambi kokuba uthathe leso sinqumo sokuthi uyolumiselwe igobongo. Qala ucwaninge kuqala nawe kube khona izinto ezizoba yimpawu ngisho emaphupheni okuthi ngempela igobongo liyadingeka kuwena ngoba into ezokuphuphisa uzophuphisa ukuthi lempando inikeza abantu abadala akuyona into bona abayidingayo bese bayahlehla kuwe ngoba wena ubaphakela into abangayidingi. Yebo bakhona abantu othola ukuthi ngempela kufanele lo muntu alidle igobongo, kufanele amiselwe lona igobongo. Loyo kusuke kufanele ukuthi amiselwe lona igobongo umuntu vele elisuke limfanele. Umuntu vele afike kumina angitshela ukuthi ngazalwa ngembethe empunga yesintu manje ngifuna ukombula ingubo. Uma ngembula ingubo kuthiwa kunegobongo engizomiselwa lona, ngithi mina wo ukumbula ingubo negobongo kuhlangana. Ake ngibuze nje kubonake labo bantu abathi mebelungisela abantu bese babenzela amagobongo ukuthi kuhlangana phi ukwembula ingubo negobongo, ngoba ingubo yenye into igobongo enye into. Ingubo nje bafowethu ayidingi enye into, idinga imbuzi makuthiwa umuntu uzokwembula ingubo, hayi ukuthi khona igobongo elimiswayo. Awukwazi ukuthi umuntu ngathi uzobuyisa ingubo yakhe uzomembula ingubo yakhe yenhlanhla bese wena manje uthi khona inkambi ezithile efanele ukuthi umphehlele zona. Akwazi ukwenza ngalo lelo daba. Uma kuukuthi wena usukubona ukuthi khona igobongo kufanele alidle, kusho ukuthi kusuke kufanele aqale ngalo ke qala lidla liqede bese kube usuku ke manje olunye la eyobe selungiselwa khona ingubo, ngoba lokhu kwengubo akuhambi namuthi akuhambi nalutho, kuhamba nembuzi nje kuphela nempepho. Ngoba noma kuthiwa wena uyakubona lokho awukwenzi kanye kanye, awukwenzi kanye kanye, awukwenzi kanye kanye. Umuntu ungamembula ingubo namhlanje makuhamba isikhathi bese kube khona impawu zokuthi ke khona mhlawumbe impande ethile edingakalayo, kube khona impawu zokuthi mhlawumbe kufuneka ahamba emanzini ayongena esizibeni makuyike esizibeni, empophomeni makuyike empophomeni, olwandle makusolwandle. Hayi ukuthi umuntu umuzomembula ingubo kusuke kufanele kube khona igobongo elithile likhona, cha. Lokho singakubiza ngokuthi
kuwumkhuba mawukuthi kukhona abantu abakwenzayo bakwenze kume okuwukuthi uma uzokwembula ingubo kufanele udle igobongo elithile nakuba kuthiwa lowo muntu uyambona ukuthi mhlambe khona imimoya ethile membethe edinga lona igobongo qala ulaphe leyo moya yakhe kuqala uma ukuthi wena uyabona ukuthi ingubo yakhe ngeke imbuleke kahle mulaphe kuqala leyo moya yakhe uma usumelaphile leyo moya yakhe waqeda ukumelapha leso kudinga igobongo uma ukuthi khona abafuna ukubhodla ngaligobongo uma usuqedile ukwenza lokho bese kube imake manje sekohlatshwa imbuzi kubo esezokwembula ingubo hayi bafowethu ukuthi uzothi embula ingubo khona manje usemiselwe nenkambe akuhambi kanjalo lento yokwembula ingubo bafowethu iyinto efanayo ncamashi nembeleko uma kwenziwa imbeleko alukho ukhambo oludingakalayo into efana ncamashi nokubikwa kwengane uma ingane izobikwa phakathi komuzi alukho ukhambo oludingakalayo awukho umuthi odingakalayo kodwa kudingakala imbuzi nempepho kanjalo ke noma wazala wembethe uzokwembula ingubo ayikho into ewumuthi efunakalayo kufunakala impepho nembuzi ezokwenza lo msebenzi phela uyabona bafowethu ayikho into ebhlungu njenganokuthi umuntu ithi impilo yakhe ihamba kahle uthola ukuthi umuntu manje kulanda into ekude le naye ilethwe la eduze kwakhe kulanda umoya le kude izela ngenkathi manje wena uzonikwa zale inkamba lezi onikezwa zona kulanda umoya le kude ilethwa la kunamhlanje khona abantu othola ukuthi umuntu wadla igobongo kungafanele ukuthi alidle lelogobongo uselandelwa ukuthwasa ke manje ngoba wanyakazisa imoya le kude naye wayithatha wayisondeza eduze uma ithathe isondeza eduze leyo moya leyo yabe sifuna ke manje na kuyiqhubeka yonke le ahamba umuntu ayekothwasa kade kungafanele umuntu ahambe ayekothwasa unyakazisa eminye manje umoya engafanele ukuthi ayinyakazise umuntu adla igobongo kanti akufanele ukuthi adle igobongo ahamba umuntu ayekothwasa uma efika umuntu ekuthwaseni aphothule uma eqeda akasebenzi futhi masikhuluma iqiniso bafethu awukwazi ukuthi ungayothwasa bese kuthiwa uzusebenza amampunge lawo usuke wenza into ewrong vele nje kwasekuqaleni uma ukuthi uzohamba uyekothwasa bese emva kwalokho ungasebenzi kanti ukuthwasa kuyini ukuthwasa ngoba phela kunomehluko phakathi komuntu ozohamba ayothwasa ephehlweni afundise umsebenzi wethongo nomuntu ekusuke kufanele ukuthi adle igobongo kuphela ngenhloso yokuthi ulapha abantu bakubo abathile okanye uhlambulula labo bantu bakubo abathile awukwazi ukuthi ungahamba uyephehleni ufike ufundise umsebenzi bese uthi wena uzothi mawubuya awuzusebenza ayikho into enjalo wonke umuntu umehambe wayothwasa kusuke kufanele ukuthi asebenze ngoba ngenkathi ekephehlweni usuke kade efundiswa ngomsebenzi wethongo ukuthi uyowenza kanjani ithongo umuntu umeke ephehlweni yila elisuke lifuna khona ukuthi ahambe ayekofundiswa okuwukuthi uzosebenza kanjani umsebenzi wabantu abadala wenziwa kanjani awukwazi ukuthi ungathi kade uhambile uyothwasa usuyabuya uyahlala wena usebenza kufuna uyibheke lapho le ukuthi yini enza ukuthi abanye abantu mabehambile bayakothwasa bathi bebuya bevula izigodlo kuze abantu basebenze wena kodwa uhambile wayakothwasa emva kwaloko wena usebenza wenza ilutho uhleli nje kufuna uyibone lapho ukuthi kwakuthwasa kwakho lokho kungenze ukuthi kwakungafanele ukuthi uhambe uye kothwasa iqiniso ke leli elingazwakali kahle kodwa ngempela uma ulicubungula usuwedwa uzolibona ukuthi ngempela lento iyiqiniso lento akubona bonke abantu abanabantu abadala abayohamba baye kothwasa akubona bonke mina ke bahleza abantu besho bethi wena usazahamba uthwasa ngivele ngibone ukuthi wey babo laba amakhehla amakhulu bawathatha kancane mina kukhuluma bona omkhulu mina abakaze bangitshele mina ukuthi ngizohamba ngothwasa engikwaziyo mina ukuthi ngiyathwasa kumanje ngoba abantu abadala bayafika mina bangifundisa izinto ezithile ngilele ebusuku bafike ngomunye umuntu angifundisa into ethile ikona ukuthwasa lokuthwasa phela ukufunda usukufundiswa mawulapha ekuthwaseni
manje abantu abaningi ke ngibabuke mina uthola ukuthi bakhuluma izinto eziningi athi umuntu hayi lento yakho kuzikhuphuke kakhulu kufanele udle igobongo ngizolidla kanjani igobongo bengangitshelanga abanikazi bomsebenzi ngoba mina abantu abangiphethe mina bangitshela indaba empophomo bangitshela indaba amanzi iyona into abangitshela yona le ndaba amanzi nolwandle kakhulukazi impophomo nje iyona nto ke leyo ke engiyikweletayo kumanje ngoba ngiyesaba ukuyangedwa angifuni phela ukukhuluma amanga ngiyesaba iyona into ke leyo ke engiyikweletayo ke leyo ke abayidingayo kakhulu abayidinga kakhulu manje umuntu kuma ezongitshela indaba yegobongo ngivele ngibone ukuthi lo muntu lo kusho ukuthi naye ucula yona leyo ngoma yokuthi kufanele udle igobongo umuntu nomuntu ke bafowethu osezwile ukuthi kuthiwa kufanele adle igobongo musu kusheshe uyisukumele kakhulu leyo nto awukubuze ethongweni lakho uphahle ulethembe ithongo lakho ulicele likuvezele ungaze wenze into elizoqhatha nayo ithongo lakho lobe selikwazi ukuthi likuvezele impawu ubone nawe ngempela uzothi mawuphupha iphupho ulihlaziya lelo phupho bakutshela abantu ukuthi no igobongo leli lifunakalayo kuwena hayi ukuthi wena uzovela uthola ukuthi kufanele umiselwe igobongo ususukumela phezulu uyahamba manje uyokwenza lona lelo gobongo lelo bese emva kwalokho into zakho zivele zifadalale kakhulu kunaqala yina wena uphakele abantu abadala into abangayifuni yonke into bafowethu ethinta abantu abadala kubalekile ukuthi uyicubungule ungayithathi kancane ngoba uzokwenza into abantu abadala abangayifuni bese izinto zakho zibheka phansi kakhulu kunaqala bese emva kwalokho uzogxeka uzothi izinto zesintu azisebenzi kanti wena wasukumela into ekwangafanele ukuthi uyisukumele wakhuthalela into ekwangafanele ukuthi uyikhuthalele kubalekile ke bafowethu ukuthi izinto uzicubungule umcele lowo muntu loyo ukusiza ukuthi ngiyacela ukuthi ke nami ke ngihambe ngiyekhaya ngifike ngiphahle ngicela abantu abadala ukuthi bangivezele ngoba mina ngikaze ngikubone konke lokho ngoba futhi isikhathi esiphila kusona sinzima kakhulu nabantu abasizayo nabasenalo iqiniso umuntu kakhuluma into nje kuwena kanti yena uyazi ukuthi iyona ndlela leyo asehweba ngayo iyona ndlela enza ngayo imali uvumeke nawe ukuyenza leyo athi umuntu ozothwasa ekuthwasena uthwala izikhwama uhambe uye khona ayenziwe into enjalo uhlohlisa ucase uhambe uthi uyephehlweni ayenziwe into enjalo uthuthe wena uthwala isuitcase ekhanda uhambe uthi uyothwasa ayikho leyo nto leyo ayikho nje leyo nto leyo ayenziwa nje leyo nto ekuthwaseni asiyaqedi lokho ukuthi abantu abadala bayakwazi ukumvezela umuntu ukuthi nange la uzothwasa khona kuze kube manje basekhona abantu ekwenzekayo lokho ukuthi umuntu akhonjiswe ukuthi wena la uyothwasa khona nakya la uyothwasa khona hayi ukuthi uzobizwa mina ngeimpunga yesintu ngithi wozothwasa wozemphela ndaba ufike nesuitcase lapho wena useligcwele ingubo ufike uzolibeka lo liqi uthi uzothwasa hayi ungayenzi leyo nto ungayenzi leyo nto izokulimaza leyo nto ngoba impilo yakho uzoyibona ima ingayi phambili kanti wena wenza into abantu abadala bebekade bengayidingi uma ke bafowethu kukhona izinto ozitholayo ikakhulukazi nje uma kwayizwa iculo lengoma ukuthi idla igobongo yabona nje u90% wabantu abahamba bayikohlola kuthiwa yigobongo wonke umuntu kuthiwa yigobongo kufanele ukuthi lento lena uyicubungule kahle ufike la sizohlala phansi kahle siyicubungule leyo nto yakho sikunika indlela thina ozophahla ngayo ukuze kufika amaphupho kuwena akuvezela amaphupho ukuthi lelo gobongo ngempela lifunakalayo liyafunakala ngempela la imphela ndaba abaningi abantu abafikayo la baningi kakhulu bakhona abanye umuntu athi umefika la sifike simtshele thina njengempunga yesintu ukuthi hayi wena khona igobongo kufanele ulihle yemntwini ufika umtshela kwenzele igobongo elukuthi alenze ngempela umuntu izinto zakhe zichoshe omunye athi efika simtshele thina sithi hayi igobongo ungalingi ulilokothe yenza u1 no2 aliyeke ngempela enza u1 no2 aphupha abantu bakubo bajabula abantu bakubo ngoba yonke into iyadinga ukucutshungulwa yonke into iyadinga ukuthi uyibuke ukuthi ngempela lento engiyenzayo ngeke nizingifake enkingeni kusasa nathi ke thina sisiza abantu kubalekile ukuthi uma umuntu efika kumina ngiyimpunga yesintu njenganomuntu osebenzisa amanzi uma ukuthi ngiyabona mina njengempunga yesintu ukuthi lo muntu lamaphupha angitshela wona le mpawu angitshela zona zidinga igobongo
angingamncishi lokho umuntu angimdlulisele phambili aye kuyena umuntu ozokwazi ukuthi amnisele igobongo. Nawe futhi uma kuwukuthi lo muntu uyambona ukuthi igobongo alidingakali kuyena kodwa lo muntu kudinga ukuthi ayofakwe emanzini, kubalekile ukuthi umdlulisele ebantwini abaphiwe lokho. Baningi abantu abaphiwe ngokwamanzi, umdlulisele khona ukuthi akahamba emntwini ozomthatha ahamba ayikomfaka emanzini okanye akazitholele yena umuntu ozomsiza ngokwamanzi. Angathi umuntu edinga amanzi wena usufuna ukummisela amagobongo, angathi umuntu edinga igobongo usufuna ukumfaka emanzini, izinto zakhe zizophambana. Asibonge kakhulu kwabafowethu ngokuthi siubukele umfanekiso oqoshiwe. Siyacela ukuthi siudlulisele nakwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke subscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga nga Hey, Tongo Nami.